Makhelwane ngizokudabuka-ke uma ukuthi kanti ingane yakho njengoba ugula, futhi mina ngiyaqala ukuzwa nokuthi kanti ingane yakho njengoba igula. Ngiyeke ngibone nje wehlane enyuka kungena izangoma, kungena lapha kukhale ney'gubhu ungasazi ukuthi kwenzeni, ungangitsheli. Kanti ngakhona owangitshela-ke wathi uthi wena usola mina. Ngathi mina hhayi anginankinga mina noma ngisola nginandaba mina ngilaphe iy'nkukhu zami impela ukuthi thatha inkukhu yami uyobonakala ngombala. Makhelwane ngithi ngizoxolisa-ke nje kuwena uma kuthi loko okwenzeka kumfana wakho kanti ngempela ngempela kuyiqiniso ukuthi kanti imina na. Ngoba mangilapha iy'nkukhu zami ngangingalwi nawe ngoba sengikhathele. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV, uhlelo esilibiza ngokuthi enough is enough. So-ke igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu, ngumngwenyenkomo Sovukazi Mvuleni, ngiyintokazi ezalwa uMamkhize. So-ke namhlanje sivakashele uma sidecide nje ukuthi abantu abanenkinga eziningi kakhulukazi ngaphansi kweshow ethi enough is enough asisezobahambela kodwa sekuzoba yibo abeza kuthina. So-ke uma namhlanje sivakashele ngenxa yokuthi ikhona lento engekho right kahle hle emoyeni wakhe engamphethe kahle la ehlala khona nomndeni wakhe njengamanje. So-ke uzosichazela sonke istory, asike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini. Sawona ma kunjani? Yebo, njani? Ngiyaphila, wena? Ngiyaphila njani? Mina ngazi ukuthi umuntu omdala akabuza igama. So ngiyacela nje ungichazele ukuthi umabani ushadele kwabani. Ngomacele wakamiya, ngishadele kaMiya. Oh, okay. Kukuphi ekhaya? Usehadini kaMaci. Oh, all right. Kodwa ngokuhlala-ke la elokishini ngila eMlazi. Oh, okay. Ngicela-ke sivele sihlala phezu kodaba, ungichazele nje ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje, kwenzakalani yini le engekho right nawe emoyeni wakho, sithini nje story. Isitori sami la ngane yami ngizobika nje ngomakhelwane ongangihlalisile kahle. Okay. Angihlalisile kahle ngoba lento isiyangenelela nakubantwana. So ngifuyile lapha kwami, abanye bayazi ngey'nkukhu. Okay. Ezizulu nje izingqoqha nezibomvu ihlanganisile nje yonke into. Umakhelwane-ke mane ngilahlekelwa iy'nkukhu ngingazi ukuthi kwenzakalani, ngilahlekelwe iy'nkukhu hhayi ngingazi ukuthi kwenzakalani. Ngigcina nje futhi ngokungayitholi, mese kuyalahleka angiphinde ngiyithole. Hhayi kusho ukuthi ngolunye usuku ngicabanga ukuthi kufanele ngenze njani ukuze ngilungise indaba, ngithole ukuthi ubani ontshontshe iy'nkukhu zami. Hhayi ngimsabise umakhelwane ngelilanga ngithatha uphorishi ngiwufake ehhokweni ley'nkukhu, ngihlanganise nje ukuthi ngithi ngiyamthusa. Hhayi umakhelwane angathuka, athi suka lapho ebeyibamba-ke entabeni-ke manje. Uma iphumile izobuya ingaphelele. Ihambe zibuye zingapheleli. Hhayi. So ngiphatheka kabi, ngiwabone kodwa futhi sometimes amaqhubu namathambo. Ngokuthi naye uney'ngane, iy'ngane ziyazi ziyakhuluma. Ithathe sidle inkukhu thina ekhaya, iphumephi ingane ayazi ngoba ayibonanga ukuthi ibanjwe nini kanjani kodwa ade sidle inyama yenkukhu. Yena umakhelwane ufuyile? Akafuyile makhelwane. Akanayo inkukhu? Hhayi akanankukhu, akanalutho. Hhayi-ke ngolunye usuku nami uma ngihlangene nabanye omama ngixoxa le nto ngize ngiyoyibika ngisho kwabaphathi nje bendawo ukuthi bangasitholi mhlawumbe sesibambana ngezandla nomakhelwane sibange indaba yey'nkukhu. So ngaze ngasukuma-ke nami ngathi hhayi angizosho lutho kumuntu kodwa nje othatha inkukhu yami uyobonakala ngombala. Enough is enough. Ngacikeka-ke nami ngasukuma ngaya konje komunye ubaba ngenzela amakhathakhathana, ngafake emthini wey'nkukhu zami, ngaphakela iy'nkukhu zami njengemihla ukuthi oyidlile iyokhala esiswini. Ma! Ngiyakutshela wena, hhayi nangempela ngayithulela yaphinde yalahleka inkukhu. Yes. Manje bona-ke abanankinga, inkinga isey'nganeni uma ngizwa nami ngozwila ngiyazi kahle i-history yakhona ithini kodwa ngizwa ngokuthiwa ebusuku nje khona ingane meyihonqisa kwenkukhu noma kwenzakalani kuy'nkukhu khona. Manje uma wakhona-ke usemane ethi kubantu ethi mina ngiyathakatha. Ngibuza ukuthi why athi ngiyathakatha, ngenzeni kuyena? Akaphumi kodwa nje uhambe ngisho nabantu sebeze abanye-ke baze bangibeke-ke bathi hhayi ngempela shuthi ngibuza ukuthi ngiyathakatha ngani, ngenzeni? So nami ngazi sekufike la ngizizwa khona ukuthi hhayi cha sengikhathele. Manje umakhelwane umfice la endaweni oyakhelile noma uyena ofice wena?
Ngathi noma singaficananga exactly kodwa nje ukufika kwethu noma sathi ukulandelana eduzane kodwa mina engafika ngafica evelini esekhona nasendakhaya. Mhlambe ekumfica angisho ukubone menize endaweni amakhelwane babe nokunamkela banisize kulezo zinto ezincanyana uthola ukuthi angakabi nazo ekhaya ukuthi nisanda kufika bona sebefile kudala sebejwayele mhlambe into enjengogesi isigxobo nani intambo nani so ikhona mhlambe into akusiza ngayo wena usanda kufika ekhaya lakho njengomakhelwane. Hayi shemba nomakhelwane ngabe ngiqamba mangisiza nje kakhulu kwezinye izinto. Wangisiza ngoba nogesi ngangenawo angixhumisa namanzi futhi ngikathi kwakhiwa ngangwadonsa kimi kwahamba ngafaka wami amanzi nogesi bengekho ukushintshe nje kuba ngifuye ngoba nami ngibona ukuthi nale nkukhu hayi ukuthi ngangifuye ngoba ngiqonda ufuye ngangenzela ingane umhlonyane bayicemelisa ngeenkukhu so ngase ngiyayithatha ngiyayifuya ngoba zazincane ngekuthi ngingazidla kwaba ukuthi sengiyafuya nje ngalowo ndlela and ziyazalana futhi zazi izinhle sheshemi inkukhu zami ziyingqoqo so umakhelwane ke hayi wayingenela manje umakhelwane angazi noma uyena umakhelwane noma ingane ngoba phela nawe unezingane zabafana kodwa kusho ukuthi naye unalo ulwazi ngoba phela isuke idliwa nawe usuke khona usuke etheni impela inkukhu ithathe iphumephi inyama yenkukhu. Mhlambe ke before nje uzuye kubaba lo othi wayakela uke wahamba nje wayokhulumisana naye njengomakhelwane njengabantu abadala utshengisa ukuthi hayibona nakho ngidukelwe inkukhu bo mhlawumbe ayikho into oyaziyo njengomakhelwane mhlawumbe ukubone ubuze nje lapho nalapho ubekhala kanye nami ukhala kanye nawe mangikhala nawe uyakhala umakhelwane angikhalise kupheli kanjalo so ngathi ngizosukuma futhi mangisukuma zange ngize ngimfihlele imakhelwane ngathi ayingemakhelwane ngizosukuma wathi ayikho inkinga amakhelwane esukuma angazi noma wayetshela ukuthi mhlawumbe ngiyadlala ngoba phela nasekuqaleni ngangingadlala ngacoba uphorishi wokweni lenkukhu ngafaka wenzela kona umsabisi ngafaka amafutha ebhodleleni ngafaka nentambo ezibomvu so wayazi mhlawumbe umakhelwane wayetshela ukuthi ngempela ngisazoqhubeka naloko kanti sengizosukuma okwangempela ngoba nami sengikhathele. So njengoba le video izobukwa abantu abaningi kangaka ongenza ukuthi nabanye omakhelwane benu bawuthuna manje ngenzeka bayibone mhlambe awucabanga ukuthi izodala ingxabano izodala ukukhuluma okukhulu izodala ungazwani izodala ungabhekani wena awunankinga nokuthi ungabhekwani wena unenkinga nenkukhu zakho kuphela. Nginenkinga phela umakhelwane wami la nami khona ibamba iqhaza libamba kumina nokuthi njengoba ingane sigula sekubuhlungu sengifisa ukuthi ngoba ngikhulumile nalo baba mangimchazela sekwenze kanje waba naloko lo baba uthi uzongisiza ukuthi ingane angayilapha ukuthi umakhelwane ke kumele naye akhuluma iqiniso anginankinga mina nomakhelwane wami naye kufanele eze kumina azoxolisa ngokusabona naye ayeke kuloku engisho kubantu ngoba nami angimsukile nami kubuhlungu inkukhu zami ngifuyile ziyabiza ukudla kwenkukhu and kuyabiza ukudla kwenkukhu. So ke uzomsiza uma if ukhuluma iqiniso. Mekhuluma iqiniso nje izocela uxolo ngizomsiza mina ukuthi ngithatheke ingane ngiyise kuloba izosizakala ingane izoyeka ukuthi mayilele ikhaliso kwenkukhu. So usinikezele inamba yamakhelwane sike sazamuxhumana naye samfonela akanqabanga ukufika ukhona uzile kodwa inkinga akazi ukuthi wena umbizile akazi ukuthi wena ubhalele kwishow so ngicela uvele kumlande khona uzokwazi ukuthi uzikhulumele naye sewumbuka ke manje ngiyacela ngiyacela ndlela. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zami ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is enough. Cishe ngathi ngifuna nomuntu wami. Sake uma uvumile usasijoyine
and ngiyathemba ukuthi aze ngakho uzokhona ukuthi akwamukele mhlambe akugwinye noma bekuthiwa kunameva ukuze kugcine kulunge isimo ngoba kahle kahle kufanele sigcine silungile because ku-wrong mekuwukuthi mhlambe khona into eyenziwa ekhaya noma mhlambe-ke khona umuntu odlulile egcekeni lala ekhaya kuthiwa kufunakala umuntu ozokhulumela umakhelwane kulandwe umuntu ole ngaphansi kwamagqumu kushiwe umuntu ola eduze okuwuyena obonayo yonke into okuwuyena umuntu obonayo mekucishe ugezi uthi hayibuka amakhelwane akhanyi. So I think ubukhelwane ubona obuqinile okudlula zona zonke ezinye izinto even ama-family members la zizalwa khona umakhelwane uyena umuntu oqala obonayo mengahambi into kahle egcekeni lamakhelwane wakho ukuthi okay khona into wrong lapha agxume kuqala ahambe ayo-check. So sizele kona lolu khola ukuthi silungise indlela okwenzeka ngayo mekuwuthi khona unecala axolise mekuwuthi khona olibonayo iphutha lakhe axolise. So-ke uma uzochaza kabanzi ukuthi ingabe uyayazi le ndaba esimbizele yona sake asike sizwe uzingabe kuzokwenzakalani. Sawubona mama kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mina nguMamtolo ngwaKandlela. Ngicela ukwazi nawe ukuthi uma bani wakabani noma mhlambe ke uma bani and uhlala kuphi ubuya kuphi njengamanje? NguMadube ngihlala eMlazi ka-Ash. Okay. Uyamazi uma uhlala eceleni kwami? Yebo makhelwane wami. Oh, all right. Mhlambe ke singakangeni kudaba esikubizele lona. Mhlambe mase usichazele nje kancane ukuthi ubudlelwane benu, ubukhelwane benu buhamba bufike kuphi. Mhlambe ukhululekile kakhulu ngezinto ezakwakho kuyena. Nijwayelene noma cha, noma mhlambe niyasizana lapho nalapho. Noma nje uhlala kwakho naye ahlale kwakhe kube ukuthi nje usawubona kunjani kuphelela lapho. Hayi ufana nodadewethu umakhelwane wami la kumina ngoba efika la endaweni ufikele kumina yonke into nje ubeyithola lana amanzi akha ugesi yonke into nje bekade ku right akho nkinga nami ngamamukela njengodadewethu. Oh okay, so ni right noba uthu. Mhlambe kukhona into uke wayisola mhlambe nosikhathi noma ngabe kuthiwa umtshela ngaye nakhe. Mhlambe uke wayisola ngaye ongayithandanga mhlawumbe ayenzile noma nje niphilisene ni right kuphelele lapho akukho okunye okujulile noma ngabe kuthiwa awukazi ukuxoxa naye. Ngiyacela nje mekukhona ugonyuluke nje ukhiphe kusenhlizweni nje ukuhlanza. Khona okusenhlizweni yami khona engiyaye ngibone ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe ngingaqeda ubukhelwane phakathi kwami naye. Okay. Ngoba mina nginey'ngane zabafana. Engikhulelwa ingane yomfana la ivele nje ebusuku ayikwazi ukulala ihoniso kwenkukhu ngisho ihleli ikhala inkukhu nje esikhaleni ungazi sikwenzakalani manje angazi ngampethu kwenzakalani. Ungakanani umfana wakho? Uneminyaka ewu-21. Okay. Eish. Ngiyajabula uma ukuveza lokho singakakutsheli nje ukuthi sikubizele in because bowungekho kade sikhuluma. Ngiyajabula mhlambe nalokho uzokuthola impendulo zakho ukuthi kwenza kanjani mekuwukuthi zikhona impendulo. Okwamanje ngiyacela ukuthi umlalele ukuthi njengoba ekhetha ukuthi akubize usondele kule show le la ekhaya namhlanje ukubizele ini. Ngicela umnikeze isikhathi sakho nesineke sonke umlalele. Ngiyabonga. Manje ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Makhelwane wami njengoba ngikubizile la. Hayi ngizosho ukuthi sengikhathele. Enough is enough kwathi abafundile. Makhelwane nginenkinga la nawe uyazi ukuthi bengihlale ngikhuluma indaba yey'nkukhu zami ezilahlekayo uyazi nawe ukhale kunye nami. Ngaze ngathatha isinqumo ukuthi ngisukumele iy'nkukhu zami lento engangenza uyayikhumbula nawe. Sewangihleka kanye nawe sifaka amafutha ebhodleleni ngafaka intambo ebomvu ngafaka uphorishi ngenzela ukuthi othatha iy'nkukhu zami asaba aphinde angayithathi. Kodwa bengiyivulela iy'nkukhu njengemihla ekuseni mayibuya zizobuya engaphelele. Meyibuya zibuya ingaphelele. Ngikubuze futhi nawe makhelwane nawe ungikhalise. Ngelinye ilanga ngaze ngakubuza amakhelwane ukuthi awumakhelwane nangu uboy engitshela ukuthi ade ephethe ithambo lomlenze wenkungu ngathi boy thatha wathatha edla inyama ekhaya ngathi ngiyakubuza amakhelwane ukuthi hawu ithini into ingane idle iphatha inyama kanti inkukhu zami ilahlekile. Wathi naye awazi lutho. Ngathi koba kuhle makhelwane mangabe akuzona inkukhu zami lezi zindlayo. Wathi hayi angisukumi mangithanda ukusukuma awazani nankukhu. Ngathi mangibuza ukuthi boy ingane ithathaphi ithambo angizwanga makhelwane impendulo.
eyaphuma nje ukuthi inyama uyithathe noma bekuhlatshwe emakhaya ngoba phela mawugodukile futhi uyigodukele njengemihla siphane lokho siphamna khona nami ngigodukile ngikuphe lokho njengoba ngaze ngathatha isinqumo-ke emakhelwane ukuthi hayi angisukume ngiye kubantu bangempela. Umuntu owakhona wangibhilela iy'nkukhu zami ngafaka umuthi la emanzini nasekudleni ukuthi oyodla inkukhu yami yobonakala ngombala. Makhelwane ngizokudabuka-ke uma ukuthi kanti ingane yakho njengoba ugula futhi mina ngiyaqala ukuzwa nokuthi kanti ingane yakho njengoba igula ngeke ngibone nje wehlane enyuka ngena izangoma kungena lapha kukhale ney'gubhu ungasazi ukuthi kwenzeni ungangitsheli. Kanti ngakhona owangitshela-ke wathi uthi wena usola mina. Ngathi mina anginankinga mina noma ngisola nginandaba mina ngilaphe iy'nkukhu zami kuphela ukuthi olathatha inkukhu yami uyobonakala ngombala. Makhelwane ngithi ngizoxolisa-ke nje kuwena uma ukuthi lokho kwenzeka kumfana wakho kanti ngempela kuyiqiniso ukuthi kanti imina na. Ngoba mina ngilapha iy'nkukhu zami ngangingalwi nawe ngoba sengikhathele. Mhlambe ma ngabe uyakwazi lokhu akushoyo unayo incazelo yakho noma uyaku-understanda noma uyaduka mhlawumbe ukuthi ngabe ukhuluma ngani? Hhayi ngiyaku-understanda ngoba konke okwenzekalayo kusuke kwenzeka phakathi kwethu uyangitshela yayo yonke into eyenzakalayo. Into engiphethe kambi njengoba iy'ngane sizazi sonke ukuthi iy'ngane nje ayilaleli esikhathini samanje. Okay. Ngisho noma kuthiwa mhlampe nami sekukhona lokho ngoba sengibona ukugula kodwa bengingayitsheli ukuthi yilo wami odla iy'nkukhu. Shuthi mina ngiphuma nje ngiyozama amatohwana ngihambe ngifuna imisebenzi kusalwa la emini kubanjwe iy'nkukhu kodwa nami bekuba khona ushintsho la endlini ngibona ukuthi amaqhubu kodwa ngiyitshela ukuthi mhlampe iy'nkukhu mhlampe phela mhlampe bezingale legcikeni kodwa manje ngoba esesegula kwakhona lokho uthi no umakhelwane uke wenza le plan engitshelile futhi ngayo and then manje wathi uzosukuma nangu-ke lo wami useyagula shuthi vele uguliswa yilento. Ngiyabonga ukuthi namhlanje umakhelwane angivulele isifuba sakhe. Kodwa ma wena awazi nje ngempela uke wathi ekhaya uma bepheka inkukhu wathi bayithathe kuphi wena ungakhiphanga imali ukuthi bayithenge? Angikaze nje ngifike kuphekwa inkukhu shuthi lento bayenza nje shuthi ngalesikhathi mina ngingekho ngithi ngifika kubashwa amabhodwe yonke into si-right. Ngoba even noma sengifikile nalokho engiphuma mhlawumbe kuyokuzama kuyadliwa nakho ngoba iy'ngane zabafana futhi ziningi. Manje shuthi lento into abayenza nini emini angibaphikeli sekubonakala ngalokho ukuthi umuntu useyagula. And mangimbuza useyasho-ke manje kwayena umnikazi wodaba ukuthi no yiy'nkukhu ebesiyithatha kamakhelwane. Hawu ngiqhatha nabantu kanti ngibe ngizama ngibe ngifunela nokudla ukuthi usho nini? Usho njengoba nje seqala ukugula ngoba phela asilale ebusuku uhonisa kwenkukhu inkukhu yakhala esiswini mayihleli nje uma ephunywe esho-ke naye manje. The time ekade esho uke waya kwamakhelwane wakho wachaza ukuthi hayi bo khona into nje phezu kwento enje sizani bo? Bengisacabanga ngoba into imikwehlela ngaphezulu uyaye kube khona lokho ukuthi ezi uzothina umakhelwane ngoba ufana nosidade wethu uyangitshela izinto mayizenza kube shocked kumina. Ngilokhu ngithi ngiyaya ngibuye ngithi ake ngicele mhlawumbe abanye omakhelwane bangenelele siye mhlawumbe ngihamba nomakhaya noma ababili abathathu. Ngiyajabula ukuthi nje umakhelwane namhlanje angibizele kule show ukuthi azosho kanjena kodwa lokho akwenzile nami bengakwenza ukuba bekungimina. Yes. Ngoba into yami phela ngiyithengile ngifuna ukuthi iy'nkukhu zami and then kwenzeka kanje. And kuyabiza ukudla kwey'nkukhu. Kubuhlungu ukondlela omunye umuntu iy'nkukhu ayifice seyinonophele akuthathe nje seyanquma useyachutha useyapheka uyadla yedwa kubuhlungu. Kodwa mawuthi wena bowungazi ngalokho bekwabantwana abenza lokho ngaphandle kwemvume yakho. Bekuyabantwana nje angazi lutho mina ngakho. Yingakho ngithi namhlanje ngiyabonga ukuthi agonyuluke akhombise ubuntu kumina. Shuthi mina sekufanele ngamukele ngoba vele phela kuthiwa inja uma ibambile ibambela abani umnikazi wayo. Yes. Fanele ngamukele mina njengomzali. Kodwa ke ukhelwane beni buzoba njani ke manje?
akazange egcikeni lakho and kade ayeza afike achaze ngalolu daba. Uthi ubumkhalisa kodwa nawe ngiyabona ukuthi okay bowungazi Nkosi yami bowungazi bohamba eSpani emini kanti bazosala babe matasa abantwana. So sekuzoba njani ke manje ubukhelwane benu ukuqhubela phambili? Angeke uze mhlawumbe umqulisele ukuthi ukulethele amakhamera kufakele amahla abantu zonke imuntu ke manje seyizobona ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu ke manje ke nibe khona imibuzo eminingi ke yabo nje yonke lento le ngeze umqulisele lonto ngelinye ilanga. Hayi ngeke ngize ngimqusele lokho ngoba ukhombisa ubuntu kumina. Nami ungivula amehlo ukuthi ngelanga nami mangibona into eyenzeka ngendlela engayithandi ngikwazi ukuthi nami ngikhulume ngayo. Ngingahlaleli ngaphakathi ngoba yena akalindanga njengami njengokuthi mina ngilinda ukuthi mhlawumbe kube khona obenye umakhelwane engizobazisa ngalolu daba naye ingane isivuma ngoba ivuma nje obisigula. And then mina ngisaplan ukuthi okay ngizobiza amakhelwane sihambe seka makhelwane kanti yena usevele wacabanga ngendlela nje ukuthi akavela lento ayenze ibe khathi. So ngiyazi ukuthi umuntu omdala akathunywa uma wami uyangizala ngiyabona but ngicela ukukuthuma ke kubantwana nje ubafundise ukuthi into yamakhelwane awuvela uyithindelana noma kanjani mawudinga something hamba ucela mewuthi bahalela isobho lenkukhu ke abacele noma bathenge noma ukuthi umakhelwane ayidayisa inkukhu but akuthola indlela ethizeni ukuthi izinto zonke zenzeke kahle zibe phezulu etafula not ngokuntshontsha. Ngiyacela ngala esedini lakho ngiyazi baningi abantu abasemakhaya abazobona le video le bathi hawu ngempela lento kanti iyenzeka mina ngijwayele ukuzwa ukuthi hayibo inkukhu ekhala eswini ngihleke kanye nabantu abahlekayo nginga-understand ukuthi kanti iyenza ngempela kodwa sengithola ubufakazi ukuthi namhlanje hayibo shothi iyenzeka lento. Ngiyacela mase phelezela usiphe inamba kababa lo wakade uye kuyena wakusiza mayelana nenkukhu zakho because ngiyazi baningi abantu ababuka le video uthola ukuthi bantshotshelwa izinkukhu uthola ukuthi le storobhele naso sibhekene nabo lapho emakhaya kodwa abakwazi ukuphumela obala. Ngiyacela off camera ungiphe inamba kababa lo owaya kuyena kubo ukuthi abantu abayidinga inamba yakhe bayithole. So ngicela ungipromise phambi kwabantu bebuka ukuthi uzonginikeza inamba kababa. Ngizoyibheka efonini ngoba ngagcina ngiyazi ngekhanda bese ngiyakunika. Ngiyabonga kakhulu. So ke uma uzomsizela umntwana wakhe. Hayi ngizomsiza umakhelwane ngoba ngiyamuzwa umuntu istory sakhe kodwa nje umakhelwane ngiyacela uthi ingaphinde kwenze lokwenzekile angikuthandi. And ke unaloko uthi makhelane mangithi ngiyakhuluma sometimes ngalento ukhombisa ukuthi uyayiphikela ingane ngoba ngange ngasola wamphikela umfana wakho kodwa ngiyacela ukuthi ungaphinde kwenzeke lodwa umakhelwane wami ngiyaxolisa nje nami ukuthi ngikuthathe ngikulethe kumakamera ngoba kufana nokuthi ngiyakululaza ngiyaxolisa nami ngiphatheke kabi ngey'nkukhu zami sengize ngayeka ngisho ukufuya ngenxa nje yokulahlekelwa yinkukhu. So kuyathelelwana ngamanzi manje uyamamkela umanisha? Yebo ngiyamamkela ma. Okay ngiyabonga kakhulu. Nkosi yami ngiyabonga. Ayish bafowethu niyazibonela lapha emakhaya ake ngithi nje bantwana babazali ngiyacela bandle singaqhathi abazali asimusani ukuqhatha abazali. uMadubu ukubonisile ukuthi yena ubeze amkhalisa umakhelwane ayitshela ukuthi hayibo ayikho le nto le azasho yena sometimes uthi hambe kumuntu ngoba akazi ukuthi indodana yakhe ebintu akazi ngempela. You can see ukuthi akazi yintsha kuyena yonke lento le eyenzakalayo sekuyabonakala umntwana uyagula. So bantwana lapha emakhaya ngiyacela asimuseni ukuqhatha abazali akufanele baxabane ngenxa yethu akufanele bangabhekani njengomakhelwane ngenxa yethu. So ngiyacela bafethu ihloniphani lapha emakhaya ayingatshontshelani ayithandaneni akube ukuthi sonke simunye njengendle emnyama. Mhlambe ke sesingaba against ama-colors amangisi nani angisho ukuthi akwenzeki cha angikhulumi kanjalo kodwa umuntu omnyama wasekhaya fanele umthathise komndeni lo muntu lo ayingakhombani ayingakhulumisani kabi ayingazondani ayithandaneni. Ngiyacela ukuthi mekukuthi nawo ubukhelwane bakho buyonakala nomakhelwane wakho zama mfethu sukuma enza noma yini
yini, because uyena umuntu loyo oyokwazi ngawe mhla sekuthiwa awukho, abhekelele abantwana obubashile wena sewungekho, aqhamuka azosiza, agundiceke, kwasho nani niyazi ukuthi mekwenzakalani umuntu mase kuthiwa uselele phansi, akasaboni kwenzakalani, usekufanele afihle. Umuntu oqala osizayo umakhelwane, so enza sure ukuthi ubukhelwane bakho buqinile nomakhelwane wakho. Ayithandaneni, inakekelane, iphathaneni kahle. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, mina ngiyanthanda kakhulu. Na kanjani ke uma uthi uzongibhekela inamba kababa, mekuwukuthi uyayidinga ngifonele ku 062 219 7748 uzoyithola. Bye. Is there black